uNkulunkulu akubusise kuwena konke okwenzayo, uphumelele, ube nozinzo. Kama Pasonic ijayele youth league at Ayanda Mqadi 4995 futhi ke ngibingelele pastor. Sibonge ke ngencazelo. Ngiyacela ukuthi ke pastor methola ithuba angiphe incazelo yokusiphupha oqoka impulampula emnyama yamajaji, uyijaji elikhulu. Ngiyabonga. Nake singakusho ngokuphupha ijaji. Ngithi ijaji ngesizulu uthi ijaji umahluleli. Umahluleli, umuntu okhipha izahlulelo, umuntu ofika asho ukuthi lokhu kuhle noma kubi, lokhu kwenzelele azange kwenzelelwe noma kwenzeleliwe uma kwenziwa into ethile, yabo. Umuntu okhiphayo ukuthi lo unecala noma kanecala, umsulwa noma komsulwa, yabo. So umahluleli. Igama lithi judge, igama elibolekiwe nje from kwisingisi lithi judge, yabo. So sinomahluleli. Nake singakusho uma uphupha umahluleli, I mean mawuphupha ngumahluleli, kuwuphawu esingathatha njengoluhle olingasho ukuthi kungenzeka umuntu onamandla negunya olinikeziwe lokungenzeleli nokuqinisekisa nje ukuthi kwenzeka ubulungiswa emkhakheni okona, yabo. Noma ke uzoba sesikhathini la khona kuzomela khona mhlawumbe uqinisekise ukuthi kwenzeka ubulungiswa phakathi kwesimo nabantu mhlawumbe abakhona emkhakheni wakho. Abase 2 iziKronike 19 shuthi iziKronike zesibili chapter 19 verse 5, wamisa abahluleli ezweni emizini yonke ebiyelwe yakwaJuda, imizi ngemizi. Number 2, okunye singakubalula futhi uma uphupha ongumahluleli, ungaba uPaulo uhlolo ngasho ukuthi mhlawumbe ungase uthola isikhundla esizodinga wenze inqubo ezibalekile. Futhi omunye kuyenzeka phuphe ewumahluleli noma ijaji athola isikhundla esiphezulu enkampanini, lezo sikhundla lesiziwe sidinga ukuthi kube ukuthi wenza noma uthatha inqumo ezibalekile, yabo. Kuleyo nkampani noma kulezo sikhundla lesi, yabo. Leviticus 19 verse 15 uthi ke ningenzi ukungalungi ekwahluleleni, ungakhethi ubuso bompofu, ungavumi ubuso bomkhulu, kepha wahlulele umakhelwane wakho ngokulunga. So kungenzeka uthola ukuthi leso sikhundla uzosithola ozoqokelwa kuso noma kuleyo ndawo uzosithola kuyo, kuzomela nje uqinisekise ukuthi ke izinto zihamba kahle, yabona, abantu baphatheke kahle, yabo. Number 3, uma uphupha ukuthi umahluleli, komunye ngasho nje ukuthi lo muntu uzophila impilo enhle nende ehambisana nokuchuma nokuphumelela, yabo. Kuyenzeka umunye iphuphe nje ijaji elikhulu noma ijaji nje, kanti umuntu ophila impilo enhle nende futhi ihambisana nempumelelo noma nokuchuma. Azivale ngokuthi uma uphupha ukuthi uyijaji, kungabuye kube uPaulo ushuthi unabantu abathembele kuwe, unabantu abakwethembayo, unabantu ababekithemba labo kuwe, yabo. Umuntu lo abantu ababukela kuyena. Yeah. Besibheka nje uma uphupha uyijaji uPaulo uhle in most cases. uNkulunkulu akakulonde ekubusise, uphuyile, uphumelele. Siwe